Ayizingaze ngakhathala. Yekani ukuthakatha mantombazane, wozani la ngiphume esibhedlela. Nxesi. Listen, ngiyehlisa le ndaba engizoyiqala ngoba angifuni ukudinwa. Kunaloko ngifuna ukusmayila because ayikho into engathi ngifuna ukuyihleka because ayikho into ehlekisayo. Ngiphuma esibhedlela namhlanje mhla ka-29 12 2025. Isikhathi 5. Isikhathi 5. Ngiphuma esibhedlela uyobheka ubhuti wami. Ubhuti wami ngene mhla ka-26 esibhedlela. Indaba akazangena esibhedlela. Yo guys, nizosibulala. Mantombazane nizoqeda ngathi nizosibulala. Ngicanye ukuthakatha. Ngizoyixoxa into le, angizofaka igama la muntu ngoba isifaka imindeni kakhulu. Angizofaka igama la muntu. Ubhuti wami udlisiwe. Okay, ake ngiqaleni. Ngomhla ka-25 bewuKhisimusi. Mhla ka-26 fine, family ntonton, Boxing Day, you call it family time, my family day, whatever. Excuse, ubhuti wami nengane eziwu-4. Right? Nengane eziwu-4 noma wengane zakhe. Mesabe okay fine, ake ngaloyo ngiyale nayo because akuhlangene lokho. Uma wengane zakhe, wengane eziwu-4. Ufikile, uhlala phi? Uhlala eThekwini. Wafika ezela ekhaya. Eze kumuntu wakhe. Elethe ingane. Wangabe sahamba-ke. Okay-ke, asihlangene singene lapho. Mhla ka-26 kuphekwe kube mnandi. Ugaya akekho, uye emajideni. Uhambile uyovakashela abangani bakhe. Uthe uma ebuya afice ipleti lakhe selisekamereni adle. Noma wengane, ingane zisendlini enkulu. Adle asuthe ubhuti. Uthe nje ethi uyacambalala kancane. Sisho isisu. Kusho kube khona into ethi mayichaza. Uthi kube khona into ethi ezendlini enkulu. Endlini enkulu khona bani? Khona abantu abadala phela. So uma unenkinga uhlala kwi-OB. Uma unenkinga uzongena ngaphakathi endlini enkulu. Ngobani? Kufanele uthole usizo lapho. Mayefika uthi ngilunywa isisu, uhamba engathi ubeseguqa or ubesegaqa, whatever you call it, but ubengasahambi ngeenyawo. Uthi kubuhlungu isisu, siyangiluma, khona into eloku inyuka la. Akaqedanga wayibuyisa, ubuyisa ngezasi, ubuyisa ngenhla. Kusho ngapha, kusho ngapha. Kusho phambi kwethu waphela umuntu. Waphela, wakhulunywa nje ukuthi nje manje umphefumulo uyaphela. Hayibo, kuyamenyezwa-ke manje, kuyamenyezwa. Tholakala usizo, kwenzakalani? Uma wengane zakhe, lo onathi la manje, uyakhala uvuka, isimaye. Uyakhala, ekhaleni kwakhe uthe esuka bethi, ngicane nimphuzise ubisi, uzoba right. Simphuzise ubisi, uzoba right. Mase ngimbuze-ke mina-ke, sisi wami omdala. Simphuzise ubisi kanti udleni. Udla ukudla pho, uma simphuzise ubisi izomsiza kanjani? Basho lo muntu phela kukhona into ayidlile engahambisani naye. Ngiyacela ngicane nimphuzise usethi. Leya muntu, I think una 33 la, ulapho nje mncane kodwa. 33, 32. Ula usiyashake. Ngicane nimphuzise ubisi, ngicane simhlala ebhampini because uyashake like ukubona untshontsha imali. Noma uma wenza into wrong, angazi menza umuntu imali ushaka kanjani, but uma wenza into wrong mhlambe ngichaza kangcono because yabo. Simbuze yini kanti kwenzakaleni kusibani? Asho ukuthi usiyakhala. Because sonke siyakhala but yena uyakhala. Usiyachaza ukuthi ngimfakele angazi manje ushave noma yini, but athi ngimfakele umuthi. Umuthi wani ntombazane? Umuthi owuthathande mina. Kanjani? Nini? Umuthini ulande sukubone.
awulanda ube ayibeke la. I think bekuyi izinto eziwu-5 noma ziwu-5 6 lapho izinto kushuthi nje thathwe ngaphakathi kwathiwa yabo. Umfakele idliso kushuthi-ke ubhuti wabantu lafike nje lathi mhlampe idlozi lithe noma mhlampe angazi wabangwa nezibeki. Kwakhulunywa ukuthi okay ngeke-ke alilokhu nje abantu abadala bathi ngeke aliphuze ubisi lolu olujahile ngoba ubisi lizofika ngaphakathi ligijimise lento leyo. Sahamba saya esibhedlela, sahamba saya eklinikhi, iklinikhi evulwayo like 24/7. Sahamba saya eklinikhi, masifika eklinikhi abamsizanga ngokutheni ngamjova. I think imjovo mhlawumbe beku-3 ngapha. Sadluliselwa esibhedlela. Masifika esibhedlela singena ngombhede. Yabo ibhedi le yakhona. Singena ngombhede. Bamxovele enye into-ke emnyama ngoba sesiyazi ukuthi kwenzakalani phela. Kusafani nokuthi besothi asimazi uvele sesiyazi ukuthi kwenzakalani. Bamxovela leyo nto leyo. Qeda ukumxovela leyo nto leyo bamshaya ngemjovo bamdlisa leyo nto. Waphinda ngenhla ngezazi. Kwangathi liphumile-ke. Bathi usahleli-ke esibhedlela ngaphakathi. Yekani ukuthakatha amantombazane. Uma sekufike leso stage angazi yekani ukuthakatha ngoba lento ayenzile kubhuti wethu. Kushuthi ukube uthole umuntu wesifazane onobudlelwane or one-relationship nobhuti wethu angamenzakalisa uwesi. Uzibonakalisile ukuthi uwumuntu ongabulala, uwumuntu ongadestroya. Guys, angikhathele kanje akunayo ngisho i-energy. Engizama ukuthi nje ngindlulisele yekani ukuthakatha. Imagine-ke uma ephuma esibhedlela asazi kwenzakalani, asazi. And nje engikwaziyo mina ngingeneke, whatever he decide ukuthi uzoyenza ngaye angingene, as long as ngizomthinta ngesandla sakhe. Uma ukuthi bayahlukana ngihlangene, uma ukuthi angazi. Cabanga manje sekusokonakeleke. Cabanga ukuthi usawuphinda namphakele, usawuphinda nakudla ukudla okuphekwe uyena, usawuphindeni amthembe, usawuphindeni ayithathe into esesandleni sakhe. Uzolala kanjani eceleni kwakhe? Wazi yekani ukuthakatha guys, ngoba lo muntu wesifazane okwazi ukwenza kanje kushuthi ibona laba abenza abantu besifazane babole ngaphansi. Omunye aphume impethu, omunye abe nesidina, omunye yekani. Iyanyanyisa nje leyo nto, iyanyanyisa. Hayibo. A warm welcome to Ulwazi Nezindaba. Cha guys, impilo between lo bhuti walo sisi na baby mama angeyiphinze phela ifane guys. Noma ngabe kuthiwa uphuma lapha esibhedlela and he decides ukuthi the relationship ichubeke, kodwa ngeke saphinze guys kube a healthy relationship between the two of them, because what the lady did was totally wrong. Guys, masubona ukuthi luthando seluphelile, vele lento ayisekho, ungamdlisi umuntu, because imagine if ngabe lo bhuti utfolakala lahlekelwa impilo yakhe, bekuyothiwani guys namuhla. So yes, labanye abantu bayasho ukuthi no, angeke nize understand, it is easier said than done. What about isikhathi and all of those things? Guys, it comes with being in a relationship. Vele, it is a 50-50 chance. It's not a guarantee ukuthi mawuvana nemuntu wena naye niyoba masofa silahlane forever. So makungaseko guys, shiya uhambe. Just imagine guys the level of embarrassment lo bhuti lakandlule kulo in the presence of his family members, all because says udecide ukuthi yena kufuneke amdlise.